Molweni ngibingelele kuzo zonke izindawo la okufinyela khona le channel. Igama lami nguVusi Mavusana kwi channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu inkulu indaba sila esikulethela khona ke izindaba ke ezenzeka ke ezweni sakhile ke lapha nawe ingane zakho. Luthuse abantu abaningi ke basejozini kudaba lwenyanga ke laphana ebizwa ngendlondlo yamanzi. Ngenkathi ke ibonakala ke ingena kuleli damu elikhulu lasejozini ke lapha nawe ingane zakwethu. Le nyanga ke idume ngokuthi ke ingena lapha ezibeni lapho khona ke okungangeni khona umuntu ke laphana ke iye kibonakale ke lenyanga kuma video yayo ke laphana wengane zakwethu ingena ikakhulukazi ke endaweni lapho khona okuhlangana khona imfula emncane nolwandle ke laphana wengane zakwethu. Iphinde ibonakale nasemadamini ke aseThekwini ke afana nako Nanda Dam. Lenyanga ke umphakathi wasejozini kuyathuka ke laphana wengane zakwethu njengoba bazi ukuthi leli damu akungeni lutho ke kuleli damu wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ke ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalo ludaba. Ake sidibane laphana kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Mawumusha ngiyacela wenze okulungile ugcine subscribe ngize nebell ukuze uzohlezi uthola njalo ama notification masiposta ivideo entsha si channel. Siyabonga.